Iziphi inkakha kulezi nkakha endala owawazi ukuthi hayi makuthiwa si live kuzonanyathisela? Ngizokukhuluma abantu engeke ngahamba nabo ngahle badlalela futhi. Yabona amashayina amahle. Uthwale nje. Hayi khohlwa mfethu. Makuthiwa ushayela live. Ngikhuluma ngomuntu ke ebengimdlalela i-drums ngiphusha ngemuva. Kuzoba umqomeni. Makuthiwa ushaya live. Wodlalela ibhola? Awu. Kuzoba ubani nje ngikhuluma ngabantu abadumile. Asikhuluma ngo live. Ake ngime ngamashayina ayinomqomeni ngoba laba abanye kwakuyistyle esihlukile nakhona thola ukuthi akuhlale ngikhuluma abantu ade behlala kushameni bengasuki. Hayi mfowethu, bekunjani ukusebenza nensizwa uthwale nje? Umnandi kakhulu indoda engakhulumi ngale uthwale nje umuntu okade ekhuluma kakhulu bekuye uCicha udladla lokhuzana lokade besebenza naye wahlahla bathi uCicha yambona. Uyena umuntu ongathi hayi uthwale nje bengakhuluma shaya umsebenzi phela nje. Hayi yabona makuthiwa boza live lapha na bodayi esingabheja imali. Hayi besingabheja imali siliye kuthando bese kuzoba obhek music angizange ngidlale nobhek music kodwa wawazi ukuthi kodwa nje hayi kuningi esikucoshile kule interview sakufunda sakuzwa nemlando nje yade imihle eminingi nezinye izinto ke ezikhulumekile. Insizwa ke le again engibuya ufuna ukukhuluma ngayo umletho kaMajola. Le interview yakhe bi 57 minutes lokho sicosha nje izinto ezimbalwa lapha. Lokho akhuluma ngakho esimeni sabantu ade bekwazi ukuqondanisa. Lapha ke inkulumo naye ayicacisayo ethi yena abantu akababonile ilaba nalaba ukuthi bayakwazi ukuqondanisa. Okwenza mangibuka kulabo maskandi sibathandayo sibalandelayo sibakhoza kakhulu singafuna ukuzwa lutho ngabo. Uma vele ubheka kubona nakulabo ke sebadlula futhi emhlabeni abaningi umaskandi uyabona ukuthi igebe likhulu kakhulu lokho ababekwenza omaskandi bakudala. Into yakhona vele yayithi hayibo ngqo babeqondanisa. Manje indlela sowenza ngakhona sekuzaywa kakhulu izinto ukuthi na into igcine ilunge. Niyanibona nje makuyimpoquzeko nakwamanye ama-event makuthiwa kudlalwa live kunzima kakhulu. Abantu akukhalwa ngakho uLavi awushaya abantu abanjengomageza kusewubhotso ababonqoma live wakho ukuthi muhle kakhulu because istage wesidlalela noShina futhi babedlala lapho abadlale kahle nonyona emhlophe. So babe khona nje impela ababekwazi ukwenza kodwa muva nje uyayibona ngathi hayi sewashintsha indlela eza nga stage usekhulekile mase stage niwe yaswedla ngakhona ukhuzane ngibona ngathi nawe uyazama ngendlela nasuke zama ngayo. Omunye naye futhi wayengcono kakhulu when it comes to ukugqilaza ku live uye uDlubhek yes wakwakhuzwayo naye omunye ke impela ke wayewuncenga ulive ngoba ulive unzima kakhulu kunzima ukudlala ulive futhi afuna uqamba manga insimbi idlala ngesikhathi esi1 kumele ukhiphe ivoice yakho njengoba injalo isiginci kumele uqondane lento lapha nokuyicassette or kuyi-CD yabona le abayazi abantu abahlala beyilela online. Lokho kwenza ukuthi kube difficult ke kakhulu kodwa kuyadingeka ukuthi yena omaskani bakithi ukuze phela bezikhombisa equality yabo kuyadingeka vele ukuthi kancane kancane engathi bangabuyela ko live kunabafowethu asebenza isikhathi eside endimeni okumele ngabe vele ulive badlalela kuwe because vele emcimbini bayamayima kunemali yakhona ukumayima ukuthi ke kumalini ulive ke nawo ukuthi umalini usuku uneband yakho usuku uyibizile so usuke niba ningakhulu abantu abakudlalela ama drums yonke into nje ilive idinga izinto eziningi nje sibonge nje ukufunda nje kakhulu lapha na ke kumletho Majola ukuthi asifundise sicathulise kwezinye izinto ke sahle ngaza ukuthi sizodibana kuzayo khona la channelini Ntofa Sothi TV.